Siqala elesibili ke ihora lapha ohlelweni ekhaya jikelele, ikhaya lakho, ikhaya lemfudumalo kanye nothando. Sethembeke ukuthi ke nawe usajabule futhi usanethezekile ke ngokuhlala kanye nathi. Yazi ukusebenza kude nasekhaya ngezinye izikhathi kugcina kubanga ingcindezi engqondweni ngoba usuke usazi isimo sendawo osuka kuyo. Abanye bayaphumelela bese emadolobheni amakhulu umuntu athenge imoto enhle. Usayosaba ke nkosi yami ukuthi aye ngayo emakhaya ngoba phela usaba abantu abathile ukuthi bazolokhu bethi hawu usengaze aqale ngemoto kubo kunje. Omunye usaba nokushada ngoba uyazi ukuthi kuzothiwa usengaze ashade engenamoto. Musani ukuthathela abantu iy'nqumo webakwethu ngey'mpilo zabo. Uma ngabe nje sebesebenza umuthulane enquma ukuthi cha mina ngizoyithengela unyanyavu nje lwemoto ngigcine ngokushada noma ngizoqala ngokushada bese ngigcina ngemoto. Isinqumo sakhe nje leso miyekeleni bo. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali kanti le i-Ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu umbukeli ukuthi ube nathi. Sibamba ngazibini kwemamtshali. Mbukeli masibulise kwindawo ngendawo kumakhaya ngamakhaya enisibukele kuzo. Bukeli ngoku ke singena kwiyure yesibini yenkqubo ukanti wena ke ubunathi nalowo ke uphosiweyo kwiyure yokuqala nali elinye ke lamanqaku esiye sanawo. Phathiswe zombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi nangona kusaqhuba ukucinywa kombane kodwa ke imeko yona iyaphucuka. Ubukele i-SABC ekhaya jikelele ku-SABC Lihaye ku-SABC Plus. Uhlale nathi ke unganyebelezi. Ndim lo uMadlongothi uMazipho uMamshukuma uMazondwa ngezakhe izinto ncamagushe kwizihlwele ezindingqongileyo. Ningalibali kaloku abasematolweni. Mbukeli masijonge eziphala phambili kule yure. Abasemagunyeni KwaZulu-Natal baqinisekise ukuba basibhozo abantu ababhubhileyo kwingozi yemoto ibiphakathi kweDumbe neVryheid KwaZulu-Natal. Abonzakeleyo abasinde kwingozi yebhasi eyenzeke ngaseVryheid kumantla KwaZulu-Natal nethe yasuba imiphefumlo yabantu abasibhozo bathi bebelele ngethuba ibhasi ibhuquka. Ngaphambili bekuvakala ukuba basithoba abantu ababhubhileyo kodwa abasemagunyeni KwaZulu-Natal baqinisekisa ukuba basibhozo abantu ababhubhileyo. Iintsapho zaseMpumalanga kulindeleke ukuba ziye eVryheid namhlanje kuyokuchonga amalungu osapho lwazo angasekhoyo. Le bhasi ibikhwelise amalungu e-ANC ebuyele ekhaya eMpumalanga emva kokuba ebezimase umsitho wokuphehlelelwa komgaqo-nkqubo eThekwini. Kukholeleka ukuba umqhubi webhasi uphulukene nolawulo lwebhasi ngentseni yangecawe emva koko yabhuquka. Le ngozi yenzeke kwindlela u-R33 phakathi kweVryheid kunye nenye indawo ese-KZN. Igqiza elikhokelwe ngumphathiswa wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane kunye nogxa wakhe waseMpumalanga uSasekeni Manzini batyelele abenzekeleyo esibhedlele. Icala lokudlwengula elibhekene nomholi webandla i-Rivers of Living Waters Stephen Bafana Zondo liyaqhubeka namhla enkantolo enkulu yasePitoli. Kulindeleke ukuthi ummeli womsolwa aphenywe ngemibuzo ufakazi wayizolo udokotela wezengqondo uSolwazi uGerhard Labuschagne uveze ukuthi iningi lezisulu zokudlwengulwa nokunukubezwa ngokocansi libhekana nalezi zenzo ezimbi ngesikhathi sokukhulekelwa emasontweni. UZondo ubhekene namacala okudlwengula, ukushaya nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Abemi beli baneveki nje yokuhlola uluhlu lwabavoti kwaye bafake iziphakamiso malunga nokubandakanywa okanye ukukhutshwa komvoti kulo. Oku kuyinxalenye ye-timetable yonyulo epapashwe kwiveki ephelileyo echaza imisebenzi kunye nemihla yokuvalwa ukubhalisela ukuvota abafanelekileyo kunye nabo abajonge ungenela unyulo lwesizwe nolwephondo luka-2024. Igosa eliyintloko lonyulo le-IEC uSy Mamabolo uthi uluhlu lwabavoti lwethutyana lupapashiwe ukuze kuhlolwe kuzo zonke iiofisi zekomishoni kwaye izichaso kufuneka zifunyenwe ngomhla wesine okanye ngaphambi komhla wesine kuMarch ukuze ziqwalasele ziphinde kwaye okanye ziphandwe kwaye zimisele yikomishoni ngomhla weshumi elinanye kaMarch. Owake waba yiphini likamengameli we-ANC uKgalema Motlanthe ukholelwa ukuthi iqembu elibusayo livuselela kabusha njengoba kusondela ukhetho lukazwelonke mhla zingama-29 kuNhlaba. UMotlanthe uphinde waphawula-ke nangalabo ababengabaholi ngaphakathi enhlanganweni asebesungule amaqembu abo ezembusazwe. That in itself, I mean, is in a sense a blessing in disguise because when you have a exodus like that, which ordinarily creates a crisis of organization, that such crisis must never be wasted. And the ANC has to, going forward, with the exodus of problematic people, the ANC has to try to tighten up its internal processes to ensure that it remains in dynamic contact with the people, because an organization gets easily isolated once it gets cut off. Igqwetha leKomishoni yamalungelo oluntu libize ingqina lokuqala, isazi ngelwimi uGqirha Karien van Verbeek, kwityala lentetho yentiyo ejongene nenkokheli ye-EFF uJulius Malema. Umkomishanala kunye noDante van Wyk bamangalele uMalema kwinkundla yolingano eKapa emva kokuba engakwazanga ukuthobela isigqibo sayo sokurhoxisa amazwi akhe. Ngo-2021 umbhikisho esikoleni samabanga aphakeme iBrackenfell waphenduka waba nodlame ngesikhathi amalungu e-EFF nabazali betholana phezulu. UDante van Wyk wavulelwa icala ngezinsolo zokushaya, kepha leli cala laphinde lachithwa. NgoMfumfu wango-2022 i-EFF yasingatha ingqungquthela yokukhetha ubuholi besifundazwe eWestern Cape, nokuyilapho-ke ikhomishana yamalungelo abantu yanquma ukuthi umholi we-EFF uJulius Malema usebenzise ulwimi olunenzondo. That part of the speech, which I've referred to, offends against Section 10 of the Promotion of Equality and Prevention of Unfair Discrimination Act 4 of 2000. Kukho konke lokhu, uMalema umile kwelokuthi umsulwa futhi wala waphetha ukuhoxisa amazwi akhe. Ummeli wekhomishana yamalungelo abantu eNingizimu Afrika ube esebiza ufakazi wokuqala onguchwepheshe wezilwimi. The utterances therefore display various characteristics of hate speech, but very specifically incitement to violence and propagation of hate based on race and gender. Lolu daba kulindeleke ukuthi lube sezithebeni zenkantolo izinsuku eziyishumi. Abafunde abagogoda emkhakheni wezempilo kodwa bangasebenzi babambe imashi endlini zombuso ePitoli bekhala ngokwentuleka kwamathuba emisebenzi. Izisebenzi zezempilo ezingasebenzi zithi zikulungele ukusebenzela umphakathi yiwo amathuba omsebenzi angekho. We believe that every single individual in South Africa, irrespective of where they come from, how much they earn, deserve quality health care. And here is the workforce that is here to give you quality health care in our lifetime. Kusenjalo zithi zikhathele ukuhlala ezindlini zingenzi lutho, yingakho zifuna uhulumeni ahlinzeke ngamathuba emisebenzi. It's so hard studying for this long and then not doing anything. And also the private sector does not accommodate us that much. So the government will have to make a plan for us. Ihhovisi likaMengameli lemukele uhlu lwezikhalo egameni likangqongqoshe. They've got a list of demands that they've indicated here, and they are requesting 7 days to respond to the demands. And like I said, as the presidency, we are immensely worried about what is happening, and including negative issues that affect the industry of medicine, including the doctors as such. So we shall make sure that indeed the response are being responded to within 7 days. But like I indicated earlier on, ours is to receive the memo on behalf of the president, and the president is receiving the memo on behalf of the Minister of Health. Kulindeleke ukuba uhlu lwezikhalo lufinyelele kumengameli kanye nongqongqoshe wezempilo. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi nangona lisaqhuba icebo lokucinywa kombane kodwa imeko iya iba ngcono. Balule inkqubo ka-Eskom enxulumene nokulungiswa koomatshini abavelisa umbane njengendlela yokuncedisa iinzame zokuphelisa ingxaki yokucinywa kombane kweli lizwe. Ungqongqoshe wezogesi uthi ezinyangeni eziyishumi nambili ezedlule kuningi osekwenziwe njengemizamo yokwehliswa kwezinga lokucisha konga kogesi. In the period of the December 2022, 2023, December 2023, 2024, we have had about 1,200 hours of load shedding. So essentially, we have been able to reduce the hours of load shedding by about 600 hours. So what's the point I'm making? Is that we are going in the right direction. Ultimately, we want to get to a situation where I'm able to stand before the public and say, we have not experienced any hours of load shedding. Uncome uhlelo lwe-Eskom lokuvuselelwa nokulungiswa kweziphehli ezahlukene akholelwa ukuthi kuzoletha umehluko ngokuhamba kwesikhathi. Unit number 4 returned on the 23rd of February. Unit number 3 returned on the 25th of February, that is yesterday on Sunday. And then we are expecting that Kendal 5 is going to return by later today, midday towards the late afternoon. Kusenjalo isikhulu esiphezulu esisha se-Eskom uDan Marokane uyaqala emsebenzini wakhe ngolwesihlanu. Kubhekwe elikhulu kuye ngokuthi uzokwazi ukubhekana ngqo nodaba lwenkinga yogesi. We are waiting for Mr. Dan Marokane to start on the first. So as I said, that to actually lead us into the Eskom of the future, as you would know, obviously his urgent task is to end load shedding, as you would know, and obviously ensure that the separation, the legal separation gets also, as we have been moving and have achieved a lot in terms of that, but just to finalize on what needs to be done. I-Eskom iyaqhubeka nokunxusa izakhamuzi ngokuthi zibekezele njengoba isazama ukuxazulula inkinga yokucisha kogesi ezweni. Hayi ke mbukeli, siziqola siziqongqotha ngolo hlobo ingongoma beziphala phambili kule yure, kodwa ngoku masirhabulise sikufincise kuqikelelo lwemozulu. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Kanti mangabe siqhubeka phambili ke nohlelo lwethu, ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uNkosikazi u-Angie Motshekga usememe bonke abafanelekayo kwezemfundo eyisisekelo okungabazali, othisha, abasebenzi basesikoleni kodwa abangabafundisi, abafundi basezikoleni zamabanga aphezulu namalungu omphakathi ukuthi ke babambe iqhaza futhi baveze umbono wabo okhethweni oluzayo lweyigungu eyilawula izikole, phecelezi ama-school governing bodies. Ungqongqoshe ukusho lokhu ngenkathi yethula-ke umkhankaso wokhetho lwezigungu eyilawula izikole lonyaka u-2024 ePitoli mhla ziyi-12 kwephezulu. Ukuqonda-ke kabanzi ngalolu daba sixhumana ngohlobo lweZoom nonobhala jikelele wenhlangano engamele izigungu eyilawula izikole, uMatakanye Matakanya. Sikubingelele baba uMatakanya, sikwamukele lapha ohlelweni. Sanibona Noxolo nabamameli bakho be ekhaya. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Engabe abazali bayaqonda ukubaluleka kokuhlanganyela ku school governing body futhi bayaqonda ukuthi ngabe kubaluleke kangakanani ukuthi bahlanganyele? Siyabonga Noxolo futhi ukuthi uminister uyenze i-pronouncement yakhe, mawukhumbula kahle, kuthi ama school governing body isikhathi sabo sesiphelile, siyokhetha ama school governing body amasha kusukela ngomhla nge-1 to 31 zaka March. Kodwa uyenze kahle ma ayenze kanjalo njengoba ngungqongqoshe, kodwa practically ama election azoba ngeyi-1 until 20, ngoba i-20 ikolo ziyavala. So sicela kakhulu abazali ukuthi sukumani ngeenyawo ukuthi niye ikolweni niyobuza, ngoba noma unqoxolo abuza ukuthi kubaluleke kangakanani, kubalekile kakhulu khulu khulu khulu, ngoba yini niyenze imithetho esikolweni, yini niyenza yonke ama-budget, yonke into ye-governance yenzwa yini esikolweni. Nibalulekile kakhulu nama-policy kuthi kube ne-order esikolweni yini. Kodwa ithini sike sithathulule lento ukuthi i-school governing body akusiyo ama-parents nje kuphela. I-school governing body kunabo-teacher, school governing body high school kunabantwana, kuna support staff, no principal naye is a, by virtue of kuba i-principal, is a member ye-school governing body. So masikhuluma ngama-parent, ningacabanga ukuthi sikhuluma ngama-parent, abo-teacher abekho, abantwana abekho, ku high school abo principal akekho, u support staff ayikho. Sikhuluma ngama ngabazali ngoba abazali abekho esikolweni. Lama component la onke ngikhulume ngawo bakhona esikolweni, kodwa abazali abekho esikolweni. Ingakho nibona ngathi ngikhuluma ngabazali nje kuphela. Kubazali ngikhuluma ngani? Ngoba anikho esikolweni. Nifuna niye esikolweni nibuze i-date ukuthi na kuzokhethwa nini, if abantwana benu kwamanje abala abazanga nama notice ukuthi kuzokhethwa nini. Nifune niye esikolweni niyobuza. Esinye ento nifune niyenze ukuthi nifune niyobuza ukuthi nikhona ku voters roll. I voters roll iyenzwa umuntu lo abhalise umntwana, and siyazi ngelesi sikhathi abantwana bethu bahlala nabogogo khona manje, ngoba nifuna ukuyovota kodwa anikho ku voters roll, ngoba i voters roll iyenzwa nge-admission. Admission mo principal abheka i-admission, uthola kade awukho, then khona manje niyalwa nifuna ukuvota. Hayani esikolweni nilungise i-voters roll, ngoba uthi mani manizovota ngelanga lokuvota ukhona ku-voters roll, ngoba ma ungekho ku-voters roll ngeke uvote. Hambani khona manje niyolungisa ama-voters roll ilokuzana ngelanga lokuvota nihamba nama-ID wenu, niye esikolweni niyovota, njengoba nivotela yonke into. Umsebenzi siyenza kanjalo kulama voting, ama election ayaphambana. Mhlambe nizoba ne whole day election meeting. Makuwe whole day nje, mawuthatha umntwana 7 o'clock in the morning, if bavumele ngalento leyo, uyafika, uyavota, then uyandlula, uya emsebenzini. Mawungavotanga, mawubuya emsebenzini, uyabuya, uya esikolweni, uyovota. Singazi ukuthi no, ikolo azina i-quorum ngoba abazali abeze esikolweni. Ngiyacela abazali bami ukuthi hambani ikolweni. Ngisengitshelile ukuthi ngeyi-20 iy'kolo ziyavala. Mani ngayilethanga ngeyi-20, asiyazi ukuthi iminani, ngoba uminister uyenze i-pronouncement, uthi ama-election is 1st zaka-March to 31st zaka-March. Iy'kolo mazivalwa ngeyi-20, ziyobuya nge-April. Manje ayisahambelana nalento uminister ayishilo. Asihlonipheni umthetho, umthetho. Uminister uyenzile umthetho, uthi kuvotwa ngeyi-1 ne-31st, so mawubuya nge-April, asekho isikhathi sokuthi uzovota. Sokuvota, And ngiyazi ukuthi kunema general election manje, bazoba babheke ama general election. Kunama general election ngeyi-29 zaka May, kuzobheke lezo zinto, ngeke basawa nesikhathi senu. Ngiyacela kakhulu bazali, sukumani. Baba Matakanya, njengoba ke usukhuluma, uke wakhuluma lapha ngokuthi ke abantu kufuneke babe kwi voters roll laba bazobe bevota kuyo ke lama SGBs. Manje ke abantu ke laba bazobe bevotelwa bona, engabe abantu abanjani abafanelekayo ukuthi babe lapha kwi list yabantu abazovotelwa? Abantu bazovotelwa, abantu bazimisele, abantu bazimisele ukuthi bazonceda iy'kolo, bazoya laphayana, ngeke bayenze i-corruption ey'kolweni, bazothi mabafunwa ey'kolweni baye ey'kolweni. Abantu banganamacala, bangaboshwanga. Labantwana, labantu labazi ukusebenza nabantwana. Mawunga uyazi ukuthi une-record, awuvumelakanga ukusebenza nabantwana, ungalingi ukuya duzana nesikolo. Mawuthi awazi ukuphatha iy'mali, imali zakho ziyakuhlula, awuyi uyovota, awufuneki, ungavotelwa. Into ezifana nanjelo awukho. Sekubobonisele bonke labantwana, kodwa nivumekelekile uyovota akhona. Sicela ukuthi nizovotela umuntu, umuntu ufuna akhulume, abe ne-CV yakhe, anitshele ukuthi yena uzoyenzela isikolo ini, amotivate kancane nje. Enzani ama-motivation lawo, mawufika esikoleni ubatshele ukuthi wena uzoyenzela ini isikolo mawuba imember yesikolo. Abantu bafana nalaba sifune sibazi, then ukuthi aba-parents akwazi ukubavotela. Baba Matakanya, uke waphawula lapha ngodaba lokuthi umsebenzi we-SGB, we-School Governing Board, ukuthi wenze imithetho yokulawula isikole. Engabe ke le mithetho esuke ibekiwe ey'koleni, Baba Matakanya, iyalandelwa kodwa, noma ke iy'ncomo zawo ziyenziwa? Ngesinye isikhathi le mithetho le ayilandelwa, ayilandelwa ngoba bo school governing body inamandla ukuthi ingayenza umthetho, bawubiza ukuthi i-code of conduct for learners, ukuthi bakwazi ukulawula abantwana, bamaqondise iy'gwegwe zabantwana ey'kolweni. Manje ngithi at times ayisebenzi, ngoba uthola ukuthi ukuthi no, labantwana besikolo bayenza yini, banzani, banzani. Lento oyibuzayo ukuthi no, if bayenza lezi zinto lena, ukhona umthetho lo ulawula abantwana, code of conduct for abantwana, ikhona na esikoleni? Ngoba mayikhona, akunokuthi abantu bazohamba bayocomplain ngaphandle ukuthi abantwana balesikolo bayahlupha. Ma umntwana andula umthetho, iy'gwegwe zikaqondiswa, uyasuspendwa lapha esikoleni umntwana, uyasuspendwa. Masuspendwa, uzobizelwa i-hearing nabazali bakhe ngo-7 days, 7 days, ingandluli 7 days, 7 days, then niyambiza umntwana lo nabazali bakhe, aze abazali bakhe bazommela laphana esikolweni. Then ma umntwana ukuthi uyathola ukuthi qiniso uyenze into ingafuneki lesikolweni, bafune bathathe i-step ukuthi is either niya recommend ukuthi lo mntwana uyaxoshwa esikolweni, nirecommende ku-HOD ukuthi lo mntwana lona ngoba uyahlupha la esikolweni. Ubhula abantwana, uletha ikhali la esikolweni, uyenza udelela bothichere, uyenza yonke into, akahambe la esikolweni ngoba asimufanelanga lesikolo. Abazali bakhe bakhona, babizile abazali bakhe ngoba khona manje ukusho ukuthi sometimes lezi zinto azisebenzi ngoba njengoba ngikhuluma ukuthi abazali labo bazovota, ilaba basoku-voters roll, kusho ukuthi ufuna ma nifuna ispace, nisa labantwana benu esikolweni, kodwa maseni sibafuna abekho. Then lo mntwana ufuna aze nomzali, umzali wakhe azositshela ukuthi ngingani mhlambe sometimes Noxolo, laba labantwana laba bafune bancedwe. Masibiza aba parents, sizo ma uthi umzali mayize esikolweni ngathi no, umntwana uyangihlula, uyenza lokho, then isikolo siyakwazi ukumnceda, i-community iyakwazi ukumnceda, i-department iyakwazi ukumnceda kulo mntwana. Ungathola ukuthi umntwana unenkinga ekhaya, kodwa inkinga yakhe uyikhiphela kubothishere, uyikhiphela kubantwana, uyikhiphela kusikolo, then unceda ufuna incedo, ancedwe lo mntwana lona. Akusho ukuthi sifuna ukuthi nje bonke abantwana masithola bayenza lezi zinto baxoshwe esikolweni, kodwa sithi umthetho awusebenze, umthetho awusebenze. Sizokwazi ukuthola labantwana bahluphekayo, labantwana ukuthi bancedwe, bafune incedo ngolomthetho ukhona esikolweni. Kodwa umthetho uma ungekho esikolweni, and sometimes wena Nqoxolo, Noxolo, imithetho ayikho esikolweni ngoba abanye abantu bathatha amandla wama-school governing body. Uthola ukuthi uma ungena lapha esikolweni, i-school governing body asikho, kuno principal no chairperson, uba awunamuntu. Uprincipal uye i-governing body la esikolweni, uso principal uye or ama-official yibo principal la ama-governing body la esikolweni. And ngifuna ukubatshela ukuthi manje ngoba mina if sifika esikolweni, Noxolo, ungana i-governing body, that's corruption, i-corruption, ngoba umthetho awulandelwa. Isikolo leso sifuna sibe ne ne-school governing Ne-school governing body. Body. Baba Matakanya, ya, uma usakhuluma ngawo ama-school governing bodies nokungasebenzi kwawo, abanye-ke masingabheka nje umthetho lo, i-BELA Bill, abanye bathi-ke ke lo mthetho uwephuca amandla ama-school governing bodies. Ngabe kuyiqiniso kangakanani-ke lokhu? Ayikho lento yokuthi le BELA Bill ithatha amandla wama parents, ayikho lento le. Abantu laba bathi ithatha amandla, ilabantu laba bafuna ukusibusela imuva, bafuna ukusibusela imuva. Uyakhumbula, Noxolo, angazi ukuthi wosokhona, Noxolo, uthi thina prior 1994 sibuya kuma homeland systems, laphana bazobheka ulibala lakho ukuthi bathi no umZulu iya eCase, iya kwaZulu Natal, and then wena ubuPedi, then ilibuya wena iya abantu wabhekwa nje ubala nje, then atshela ukuthi nobazoba bazohlala labantu nabafuna iy'kolo zamanje azilawulwa i-government, ama-public schools zilawulwa ama-community manje, kodwa ugovernment ukhona, ufuna abone ukuthi lezi zinto ziyenzeka ngomthetho, ngoba abanye abantu basafuna ukusebenzisa i-language ukuthi bastope abanye abantu. Uya mawubheka le kolo lezi bathi no, uthatha amandla ama parents, iy'kolo lezi uthola ukuthi abantwana bethu bagcwele lapha, kodwa uprincipal mhlambe nabo teacher abanye abantu, uyabona lento efanayo, kodwa basafuna ukuthi le ndawo le isikolo i-community, ama-parents welesikolo, abantwana balesikolo, abo-teacher balesikolo, ibo community lapho. Now ngeke usitshele nge-community yokuthi nosikolo siyakho laphayana umhlaba uyalingana. I-community ile abantwana bangena isikolo kuzo, yibo abantwana bafuna manje bakhuluma nge-language ngoba bantu basebenzisa unkulumo ukuthi bangavumi abantwana bethu bazofunda kule ikolo lezi bathi iy'kolo zabo. Akunankolo samuntu, iy'kolo ze-community zonke. Lo mthetho siyawuamukela, lo mthetho ulungile, awuze is transformation, siya transforma manje ngolo mthetho lona. Siyawamukela lo mthetho lona, awuze lo mthetho lona unjalo. Abantu bangasositshela ukuthi no, umthetho awulunganga, sithatha ama-parents. Kudala sikhuluma i-government, i-department is lezinto lezi bathathela ama-parents. Sikhulumile nabo, basikhiphile zonke, basikhiphile zonke lo zinto zikhona manje. Sivumelana ne-department. Ne-department. Lo mthetho awuze unjalo uzo transforma ikolo zethu za South Africa, not ikolo zabo ubani, ikolo zethu ze South South Africa, Africa. labantwana bethu bafundele bathanda khona. Yebo baba Mantakanya, hayi, sibonga kakhulu ke ngokuthi nje usicacisele kabanzi mayelana nokuvotelwa ke kwama SGBs. Lokho kuchazile ke ukuthi ke kushuthi usuku lokugcina kuyoba yizo ke i20. I-20, i-20 ikolo ziyavalwa, abantwana, abo-teacher, abo-principal bayophumula. Then ngoba if ningakhethanga abo-principal mababa, ngeke uthi utshele ukuthi uzokhetha ngama-holidays. Ba abantwana abanye abo-principal nabantwana babo nabo-teacher bathatha abantwana babo baya elwandle, abanye baya kuphi kuphi, abanye baya kuphi kuphi, abanye baya emakhaya nakuphi, uzongana umuntu esikolweni. So sithi ngeyi-20 before ikolo zivalwa, kolo zonke, sicela Akube ukuthi sekukhethiwe. nivote. Enzani ukuthi i-15% quorum niyindlule, bazali bami. Ninga yingokuthi iyani niyokhetha abantu 15% quorum, ndlulani le nto niye nonke esikolweni. Yebo baba Matakanya, sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho. Siyathemba ukuthi bazwile kabazali ukuthi bahambe bayovotela ama SGBs kungakadluli ke umhla wama-20. Lowo ke mbukeli bekubaba kuMatakanya. Sibonga kakhulu baba Matakanya ngesikhathi sakho. Lowo ke bekuMatakanye Matakanya, ungunobhala jikelele wenhlangano engamele ke igungu neyilawula ke ama SGBs, echazela kabanzi ngenkambiso yokhetho lwawo ama school governing bodies. Njengamanje ngemuliso siqu etolo, siyabuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. I-Catch a Fire International Reggae Festival imemezela ngokukhulu kuyiqhenya uhlu lwabaculi abazonandisa eSoweto Theatre ngoMgqibelo mhla ziyishagalolunye kuNdasa. Lo mcimbi-ke kuhloswe ngawo ukugqamisa umculo we-reggae. Leli yithuba lapho abaculi be-reggae bengaveza khona ikhono labo ngenkathi bebungaza-ke ithonya eliyingqayizivele neqhaza le-reggae emphakathini nasemlandweni-ke waseNingizimu Afrika. Ukusixoxela kabanzi ngalo mcimbi sixhumana ngohlobo lwe-Zoom noma-ke njengamanje mbukeli sesomthola-ke ocingweni omunye kwabahleli balomcimbi uFikile Makhalemele. Fikile, asikubingelele sikamukela lapha ekhaya, sibonge kakhulu ukuthi-ke uhlanganyele kanye nathi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for having me. Fikile, siqala nje uqale usichazeleke kabanzi ngalomcimbi i-International Reggae Festival ezayo nokuthi nje yini inhloso yawo. I-Catch a Fire International Reggae Festival is a festival which is an annual festival. So kulo nyaka lo sibe nenhlanhla because it's international. Sizabe sinabaculi ababanye kwamanye amazwe e-Africa, like ko-South Sudan, ko-Zimbabwe. Siphinde futhi sibe nabantu abaphuma, ubrother uphuma e-Virgin Island. And then bazobungaza nabo nabaculi be-reggae bala ekhaya. So sithi this event is igniting the soul of South African reggae music and culture. Ibaphi ke abaculi mhlawumbe ke ababukeli abangabalindela laphayana kule festival abalapha eNingizimu Afrika? Wow, abala ekhaya sino Babu Colbert, Dr. Colbert Mukwevho, sino Azania Band, which i-band enkulu nje eperforma na international ye-reggae, ibuye Cape Town. Sine Roots of Kush, which is from Durban, and then sino Skeleton Blazer, sino Bongo Riot, sino Dima, sino Rain, sino Lion King. Yeah, sibaphethe nje abaningi abala ekhaya. Ngiyazi ukuthi ke futhi cha, anigcini khona la ekhaya, bakhona nabazobe bephuma ngaphandle, njengoba ushilo nawe ukuthi bazobe bephuma. Mhlawumbe nje uma ungathi nje ubagabisele ke ababukeli ukuthi ke aba international bona ngoba nabazobe khona kule festival. Siphethe u Pressure Busspipe, umculo omkhulu loyo waziwayo we-reggae yobuya e-America, Virgin Island. Siphethe u Dynamic, uDynamic wase South Sudan. uDynamic yena uwokuqala eAfrica ukuba yi-World Reggae Sound Clash champion. And then siphethe u-Everton B, zobe hamba no-Barry B, abaseZimbabwe nabo bakhulu kule ndaba yokuphusha i-reggae ne-dancehall, especially in the southern hemisphere. Ngiyazi ukuthi ke njengoba na ushilo ukuthi ke le festival ibanjwa iminyaka ngeminyaka, okwesihlanu ke manje nibamba lo mcimbi. Ungathi nje ke yini ongathi yehlukile ezobe kulonyaka mhlawumbe ebingekho ngonyaka wedlule? Makuhluka impela, kuhluka impela, sikhulile impela kulo nyaka. Siphinda futhi celebrate 30 years of democracy, and i-reggae played a role in the liberation ye struggle in Africa, not only in South Africa. So befitting, this event will also be celebrating that 30 years. So inkulu kakhulu, inkulu kakhulu in terms of reggae, and futhi sizama ukuthi sigqugquzele abantu ukuthi bazi ukuthi reggae ikhona, reggae ikhona eSouth Africa enkulu. Ya, Fikile, ucabanga mhlawumbe ukuthi ke abaculi nje ke be-reggae banikezwe inkundla eyanele yini ukuze phela nabo bayiveze emhlabeni wonke futhi baphumelele kulomculo we-reggae? Inkundla yona sinikwe ngokupheleleyo, angifuna ukuqamba amanga. Ngifuna ukuqamba amanga, sinabanikwe nje ngokupheleleyo, sayidinga nje, bayayidinga nje leyo platform ukuthi bavuleleke i-reggae ifane like how it was post u-94. So ayidlalwe nje i-reggae randomly, ayidlale nje i-reggae on rotation like any other popular genre. Yes. Manje ke kulabo ababheke ngabomvu ukuthi ke bayibone bekulomcimbi, bangayithola phi imininingwane emayelana nawo lomcimbi, ukuthi we unini, mhlawumbe ungakhipha nje lo mniningwane ukuthi unini, amathikithi atholakala kanjani, uzothatha isikhathi esingakanani? Ziyaduma njengalo Mgqibelo ozayo ngo-9 kaMarch khona eSoweto Theatre. Amathikithi ayatholakala online, web tickets nase Pick n Pay. Hayi ke, sibonga kakhulu ke Fikile ngesikhathi sakho lapha ekhaya jikelele. Sethembe kuzohamba kahle umcimbi, ihambe kahle ifestival, abantu bawuthokozele kakhulu. Bayothokoza impela, siyabonga. Sibonga kakhulu ke mbukeli, lo bekuFikile Makhalemele, besixoxisana naye ke mayelana nefestival ye-reggae ezobanjwa laphayana ke Soweto e-theatre, esho nokusho ukuthi impela ke kusebabe wababala ke abazobe bekhona kulo mcimbi benandisa, kungesibo bodwa ke balapha eNingizimu Afrika kuphela ke abaculi be-reggae mbukeli ongabalindela kuleya festival, kanjalo ke nabaphuma ke kwezinye indawo e-Afrika, ko-Zimbabwe, njalo njalo. Okwamanje ke mbukeli, sophinde ke nje sithi qu 8 olama ngabe sibuya sobe ke sesingena ehholeni lethu lokugcina.